wesifazane oneminyaka engu-33 ubudala uthi lesigameko esibuhlungu senzeka emva kokuba ecele ukuyolala njengoba yena nodadewabo babekade becisha ukoma behleli nabanye abalisa. Barisho abafana abawu-10 swapho bangilala ngemuva ngagcina ngokuyini esibhedlela ngaqale ngaphila ngiphempasi ngaluza icontrol ngasasiza ukutholetha abeshothenga amabhodlela abhiya nama-drugs-ke atholakalayo ngaphakathi ngenkathi bengiklina udokotela kodwa bengiklina ngemishini khona kwatholakala nokusikeka ngamabhodlela ngaphakathi emathunjini. Akukaboshwa muntu ngalesi sigameko kanti amaphoyisa athi awanawo amarekhoda leli cala ngakho-ke angeke aphawule ngalo. Baqale izolo ukuthi beye khona bafike khona benze istatement bangitshela ukuthi icala lami alikho strong ngale ndlela ukuthi khona abantu abangaboshwa kodwa ukufika kwami laphaya ngifike ngabakhombisa konke even nalapha kule embhedeni kusakhona yonke into nabantu abakhona bebekhona benze istatement. Njengamanje lona wesifazane usebenzisa isigubhu ukuze azikhulule. Uthi lokhu kwenza abantu bamcwase. Khona nokucwaseka kwezinye isikhathi zokuthi ngihleli nabantu mhlawumbe kwenzeka something nginuke enye into kuthiwa hawu sekuwena mhlawumbe nokuthi ngiyasuza vele uma ngisuza ukuzoza ukuthi esinokungakwazi ukuyicontrola ngayiphumela vele. Lona wesifazane uthi kunzima ukuphila njengabo bonke abantu njengoba ebuye abhekane nenselele yokungakwazi ukuthenga izigubhu zokuzikhulula kanti lezi anikwa zona esibhedlela azenele.